Ngibingelele ke babukeli emakhaya, ngibingelele naphansi kohlelo lwethu Umkhosana. Babukeli emakhaya, ngibingelele yana ingoma ehlezi iningi. Babukeli ke namhlanje ke sibhalelwe la umfowethu wakhala wathi nakho engathi umashonisa uyazenzela emalini kagogo. Kodwa-ke babukeli nani niyazi angile ngamaningi anginani amaningi. Ake sinikeleni khona ke siyomuzwa umfana ukuthi ukhala ngani. Kodwa-ke babukeli before singene ohlelweni lethu namhlanje, cela ningakhohlwa ukusubscribe nilike ukuze phela nohlelo lethu luzokhula lufinyelele kuzo zonke iy'ndawo bonke. Bhalela uhlelo kaMgwazela ngoba ngifuna bengisize umama noma ayibuyiseke imali ongenani ngoba phela akangifaki emsebenzini sekuphele iy'nyanga eziwu-4 lutho umama ongifaka emsebenzini wayengithembisile ukuthi nje ngizongena emsebenzini manje into eyinkinga ugogo ukhalela mina uthi ngathi yimi engidla imali yakhe uyayifuna imali yakhe angazi mina ngizoyithatha ngoba nami angisebenzi ngilindele umama phela ukuthi angifake emsebenzini lutho umama akangifaki mangifika kuyena uyangibhokela. Okay. Sho ikhona. Okay. Oh, ma. Awu mafisana mfana wami ngingakusiza ngani ke namhlanje? Oh. Yebo. Ninjani wema? Ubani ke lesungilethela bona manje obani lapho? Hayi ma, uhamba nathi umfana la. Ehhe. Thina ke sabamgwazela. Umgwazela obani lapho? Obani lapho? Hayi, uhamba nathi ma. Yima, ngicela ukubuza wena obani lapho ngilethela bona la ekhaya? Cha ma, sicela ukuchazela phela ma. Hayi, into engizoyizwa anginazi. Ngibuza wena. Ma. Uchaza Ngibhalela ishow la ethi omgwazela ngoba phela uwazi ukuthi wangithembisa enyangeni ezine ezidlula ukuthi uzongifaka emsebenzini. Manje ugogo waboleka imali ezalayo, imali ilokhu izalile and kumele ikhokhwe ngemali yakhe yempesheni. So bengicela bandla ukuthi ibuye imali. Yima-ke Sifiso. Yabo la bantu engizela nabo la angizoyikhuluma indaba yakho bela ngoba angibazi ngazi wena. Cha phela ma. Ngangikusiza wena Sorry, ma. ugogo wakho engasebenzi nawe ungasebenzi. Angisebenzi kini ugogo wakho uphila ngempesheni. Nihluphekile ngikusiza. Yabo ba abantu engibasizile mina engibafaka emsebenzini yini oyijahile? Ujaheni ngoba Yini, ma, ula egcineni Yini ma le- Ngeke ngikhulume nawe anginazi. Cha phela lalela ma. Ima-ke Hey, mama, lalela phela. Ngeke Ngeke wena mama. ngeke ngizwe lutho Ma, ngawe angikwazi. Ma, Uyabazi lalela mina. phela. Ngicela Hayi, ngeke sikwazi ukuphuma la. Ngizongiphumela. Cela lalela ma. Ngicela Ma, kwami. lalela Lalela, baba. Baba. Ngicela Yima, ungiphumele. relax. Ma, Ngicela yima, ungiphumele kwami. ma, Uyena indlela ma. engibonga ngayo le. Sorry ma. Mama, Uyena Ma, indlela yima, engibonga ma. ngayo nale. Ma, Mafana Ngikusizile ube wena. emsebenzini We, ma. awungifaki. Ma, Manginjalo mangizokubuza uvela ungibhokele nalo baba wale. Ngikuphokelani ngikuphokelani. Kumanje uyangibhokela awukwazi sihlale phansi sikhulume. Yini lo iphethe le? Wesisi, Lalela la usekugcineni kaboni ula. Uyababa abantu sengibafakile emsebenzini asebekhokhile. Ah, mama, sicela isiboniso. Sorry. Ngakuzwela. Sorry, sicela isiboniso. Khiphisa imali encane baningi kabi. We, ma. Mafana lo mali iyazala We, ma. isidlule kwayona le. Uyazi ubufaka ukuthi lento ngayo yenza imali. icala. Yini icala? Lento yenzayo. Mina iyona leyo into engiphila ngayo le isinkwa sami lesi. Sasani Thandaza sokuthi wena. ububribhisa abantu bafake Thandaza emacaleni. wena ukuthi size singapheli lesi nkundla bungilandela abantu bako TV ngicela ningiphumele kwami. Eh ma, sorry, ma. Ma. Baba, awuyabona-ke baba. Ima, ima, ayikho phela. Lalela, ima mama, ima mama, ma ima. Ngizokubamba wena, ngizokubamba. Ima. Yabo wena Ma. ngizokubamba. Ayi, Yabo ubaba ima. lekhaya Oh, ngiyakutshela. oh. Wena ngisabise Uya nobaba. uyabuya ubaba lekhaya ngizokutshela. Ima phela. Ngiyakutshela Angithi uyabona uyabuya. baba. Ayikho into esoyikhuluma uma wenza kanje ma. Mase khona uzohamba nabo labantu ofike nabo. Hayi ngeke Ma. Uzongihlambalaza la eSolezwe bazi abantu baseSolezwe manje. Hayi, Hey ngeke, isinkwa ma. sami lesi ngiphila ngaso. Uthini ngemali Ayicala phela lento oyenzayo. Akukho cala la. Icala lento Nawe icala oyenzayo. ukuthi uzofika emzini wami ngingakubizanga. Kanjani? Nawe Mina wenza ngihamba icala. ima Ungilethela ngihamba abantu nomuntu la. ocomplaina ngawe Uzongilethela ma. abantu bakho la. Ufika nezigolo zakho. Ngicela ungiphumele nazo. Ma, Ngeke yabo ma la. Le nyanga. We ma. Lutho. Lalela ma. Yabo, angifuni Lalela. ukuzwa lutho. Ngicela Angifuni ukuzwa ungizweke. lutho. Ima. Ayikho into engizokuyela. Lalela. Uyangazi Ngizweke. Uyangazi. Ngizwe phela. Mina uyangazi yini? Lalela ma. Mina Ayikho into engizole wesifethu awuthathe lezi Sorry. goro zakho uphume Cha nazo. mama ngizolanda imali la. Ima we ma. We ma. Ngeke usayithola leyo mali. Hayi hayi ngeke ukubone lokho ma. Lento ngeke ukubone lokho. Ngithini mina ngumashonisa? Ima. Ngithini Phela gogo? manje mawuthi Ngakusiza wena ungasebenzi ngihluphekile ugogo Still wakho uphila angisebenzi. ngempesheni. Ima phela ma umuthi ngeke ayithole. Yini ukulinda? Yini okuhlula ukulinda? Imali yamashonisa akuyi imali yamashonisa mama akubuyi imali yamashonisa. Ngeke uzokubona. Kuyothi ke mase kuyinyanga ukuthi ungifake then mase ngiyayibuyisa ke imali ngakwena. Sasikhuluma Iyeke ukuthi nawe ukuzala sis. imali. Iyeke ukuzala imali. Imali ngicela sikhulume nawe sobabili. Mfethu, indlela ebengikukhonze ngayo. Nami Mfana wami ngikukhonzile. ngikukhonze kabi kabi kabi. Akekho umfana engimkhonze kabi. Ingakho ngathi ngizokufaka emsebenzini. Wena usongibuyela nezikole. Ngicela uvale ikhamera sisi. Hayi, lalela sisi, ikhamera sisebenza ngayo ke. Ikhamera sisebenza ngayo. Ku yonke indawo la sifika khona ihamera Imali siyayidinga. yamashonisa iyaza. Ngcono ungibuyisela imali Mina yamashonisa. ngikutshotshelanga mali mina, yes. Angifikanga kini ngantshontsha imali kuwena. Mama, Ngathi wena ngizokufaka wathi uzongifaka emsebenzini. Eh, Esingaki linda, inyanga? awulindi Esingaki? ngani? Uhlulwa yini ukulinda? Uhlulwa yini Mam, ukulinda? mam, Uthini ngemali yamashonisa? Nampa Mam. abanye bayasebenza naba abantu engibafakile. Kanti niphatha i-list le? Manje i-list yabantu esengibafakile emsebenzini. Uhlulwa ukulinda. Ima ke sicela ukubona ukuthi usufaka Uzongibukanisa abangaki. nabantu lo. Ngicela uphume nalabo sikhotheni. Yazi wema lento oyenzayo ngiyakubophisa. Ngeke ngize ngiboshwe mina. Isinkwa sami ngiphila ngaso. Kanjani ngokudlala ngey'ngane zabantu? Angidlali ngayo, uhlulwa kulinda lo. Kanjani? Hayi, alinde kube ziningi. Ngizayithola kwaleyo mali, ngicela ungiphumele. Ima ma, Mama, wema ima. Ngeke Ima phela, ima. Ima ma, ima, ima. Ima. Ngicela uphume. Sorry ma, ma. Angithi niyambona unolaka noba Ima ma, ima ma, ngima. Ngicela ungiphumele. Bafana, sisi. Ima. Ngicela nizophuma. Ima, ma. Uphuma nabantu, ngicela Ima. ungiphumele. Ma. Awufikanga nalabantu uze kumina Ehena. Ima Kodwa ma. ngithi Phela yini ungafuni ukulalela? Angikwazi. Cela uhlale phansi ma. Angilaleli because Cha phela sifuna Uyangazi. ukuchaza. Yazi Ukutshelile ma. ukuthi uyena owafika kumina ngakukhuthuza imali yakho. Cha ma, wathi uzongifaka sengiyayicela back imali Lalela ma. ngoba semsebenzini. Ukuthi awufuni uku-understand. Setshenzwa-ke kanjalo lapha noma kusebenzi kanje bayazi abantu bala mina ngifaka abantu la emsebenzini baningi abantu abangenile emsebenzini nansi ilist baningi Ngiyababona Wena ma, uzothini? ngiyababona Wema, abangenile. ma, Kodwa imali yamashonisa iyazala. Ma sicela ukuthi ukusilalele, ukwehlisa umoya, ulalele isayidi lamfowethu. Nawe solilalela isayidi lakho ukuze sizwe ukuthi kwenzakalani kahle kahle. Manje uma ungafuni ukusichazela isayidi lakho, sazi thina isayidi lamfowethu. Hayi kuzokubamba wena ukuhlupheka. Kanjani manje? Zokubamba Yabo lento oyenzayo. Zokubamba. Lento oyenzayo iyicala. Ngoba ngikwazi Kuzokubamba ukukhuluma. ukuhlupheka. Ngoba ngikwazi- Ingane le. Uzolwemba umfana Futhi ingane. wami. Ngeke ngiphinde ngikusize. Ingane le. Wehluphekile akasebenzi ugogo wakhe akasebenzi uhola impesheni. Ehhe, ne, kodwa ingane. Ngifaka emsebenzini uhlulwe kulinda. Lutho, Uzongilethela akangifaki amakhamera la emsebenzini kwami. Uyeza ubaba wale khaya. Imali yamashonisa Uyeza ezalayo. ubaba uthi ngimfonele. Ima phela ma, ma, Ifoni yami. ma. Ngifuna ukumfonela. Lalela. Ngifuna Hayi, uze. Lalela, Uzongihlanganela. kuyafana thina asinandaba nale mbungulu yakho thina ma. Ubayisaphi labantu? Ungayilanda imbungulu yakho uyifonele nayo so Uzophuma la usuphuma. ngeke ngesidumbu, ngeke ukubone lokho. Uzophuma uyabo. Ngeke nikubone Babatshele, lokho. Uyamazi baba lekhaya ngithi. Hayi, kodwa mina mangize ngemali, ngiyamazi, ngiyamazi. Before ubaletha la. Ngibatshelile Oh, ngiyamazi. kushuthi umfana nimsabisa nale mbungulu yakho. Ngoba badala, ngoba bayazi ugogo ngeke ayikho into angayenza. Lalela ke ma, Ngiyamazi imali. lalela ke ma. Ngicela ungizwe kahle ke manje. Yabo mina ngingakuthatha manje. Ngihambe uyovalela lapha epolice station and ayikho into ozoyisho nale mbungulu yakhe imifika nayo ngiyithathe ngiyivalele phakathi nobabili. Ngoba lento yenza kumfowethu icala elibovu futhi. Wesifisa. Ngilalele phela yini ungafuni ma ukungilalela? Ayikho into engizoyilalela kuwena ngoba ngikwazi. Nangu umuntu Imali. owafika kumina Lalela. uyihlalele la endlini. Ngicela ukuthi Wafika kwami wathi angimfake emsebenzini. Usengilethela igola manje la kwami. Ma. Uzongibukisa Ngingenile nabantu emsebenzini. ngoba Ngingenile emsebenzini. ungenile emsebenzini. Ngingenile emsebenzini. Uhlulwa yini ukulinda? Yini Imali ezalayo yona iyokhokhwa. Angithi yabona ke ma, ngisathi ngiseza nestory. Angithi Wena ngisebenza. uyamlwisa Ngicela umfana. ukukhuluma naye sobabili. Ima. Ngicela niphume. Amakhamera ngiwadingi. Ngicela amakhamera angabi kikho ngoba Ngoba ufuna wengekho ungishaya, ukhathi ngoba ukhona. ufuna ungishaya. Amakhamera angabi Ngoba bikho ufuna ngicela ungishaya. nihambe namakhamera. Ima ke. Wena uyabona ba- Ngicela utshela abantu Ayikho. bakho baphume Ima, namakhamera. ima amakhamera azophuma. Kodwa besicela ukuthi uqale ulalele mina ukuthi ngithini ukuze sizophuma sihambe sikushiye kahle. Umfowethu la usibhalelile uthi unenkinga yakho nobaba wala ekhaya. Uthi umfowethu into akhala ngayo iyodwa kuwukuthi ugogo uyena manje usethwele umthwalo wesikweletu. Ngangikuphi mina ugogo wakho oyolanda ikweletu? Iyona-ke le mali Wangitshela ukuthi ugogo engagwaza wakho ngayo. Ma. wangitshela ukuthi ugogo wakho We ma. ulanda ikweletu. We ma. Uyithathe emalini Sicela ezalayo ulalele mali. phela. Yimi ufika kumina wangitshela Akalaleli yini ma. imali. Alawuleki. Yini ma ungafuni Wangitshela ukusilalela? ungasho ukuthi angilawuleki. Yini, Yimi, mama? ugogo wakho Yini, yimi, ma? ugogo wakho washo ukuthi ugogo wakho uthatha imali ezalayo. Sengiyakutshela nje manje. Awusazokuyithola-ke kwale mali khohlwa mfana wami. Yimi, ma Akuhlalela phela. kumina Ma, khohlwa. Angizoyithola. Lalela akho mali engizoyithola ngicela ningiphumele kwami. Ngeke yabona ma. Ngiphumeleni. Yazi ukuthi lento oyishoyo. Ngiphumeleni kwami. Ngiphumeleni. I-movie lento oyishoyo. Hayi ngiphumele. Yabo lo ishoyo ukuthi ngeke siyithole imali i-movie. Ngeke sikwenze lokho. Lalela-ke ma. Uzongihlolela la kwami. Ma. Uzongifuna imali uzothi ugogo wakho uthatha imali ezala. Ngihlangana phi nemali ezala ethatha Ima-ke ho. Ma, ma. Ngihlangana Ma. phi naleyo mali? Phela mas Ngihlangana Yona le engakunika yona ngathi ngizogwaza ngayo. Ngangitshela ukuthi mina uthi manginginika imali Sengikutshelile ukuthi uzongifaka ngeke ungene. emsebenzini. Sengitshela ukuthi ngeke ungene emsebenzini. Ayibuye phela imali. Izobuya phi ungakasebenzi ngoba uzoyikhokha wena ususebenza uthi angiyithathe phi mina. Athi uyabona Iphi? Uthi- uyidlile imali nendoda Yima. yakhe. Mina ngisele ngincela iy'thupha. Ngidlile Angena imali emsebenzini. yima ngidlile imali nendoda yami. Uyidlile. Yabo njengoba ungilethela amakhamera la uzongibukanisa nale ndawo labantu bala ubasi ukuthi bayakhuluma. Angeke usayitholela lokho mfana wami. Ayothi yes. Yabona-ke lokho. Angeke nje asayitholela. Yabo lokho okukhulumayo ma. Yabo lokho okukhulumayo. Yabo lokho okukhulumayo. Ngeke usayithola ke la kumina nje. We ma. Khohla, khotha la. Ngoba nakho Ngeke uyithole. Ngeke Akhothe Ngeke nje uzoyithola. We ma, lalela-ke ma. Ngicela ukukuchazela-ke. Ha, kanti Ukuthi- uyangidakelwa. Lalela. Uza nenye. We ma. Hayi uza nenye ke manje. Ungijwayela kabi ngeke usayithola kwakhona. We ma, Khohlwa. lalela. Wena ke ngifuna ngisho Lalela, ukukhuluma ma. indaba yakho angikwazi. Lalela. Angikhulumi. Okay. Wena stress thatha labo Ma. guva bakho ufike nabo la kwami ngoba uma kwafika ubaba la endlini nizowukhomba umuzi onotshwala ngiyantshela. Ngeke lalela yazini-ke singayilinda le mbungulu yakho sihlale la phansi siyilinde. Ngeke nihlale la kwami. Eh, Uthi uyadlala. Manje uthi Ngeke somlindela nize nihlale la kwami. Ngicela ungiphumele. Cha, Wena ngeke ngicela yima ma uphume. ma Wena phuma la ma kwami. ma. Ngizolanda imali Si- and angihambi ingayipheli. We ma, silazi silalele phela. Silalele. Wesifiso Silalele. phuma la kwami. Yini uyamsabisa yini? Wesifiso ngithi phuma kwami. Uyamsabisa yini? Unje. Uyamsabisa yini ma? Mangithi ngiza le ndaba yemali uvela kubhavumule ngolaka. Hayi, ayi, lalela, thatha into oyithathayo ma sokulinda khululeka. Nduna, uyazi nami i-protocol ithini. Anything aqhamuka nayo elimazayo uyamsotha. Ngifuna ukubona nibona ngento nina nifuna ukuzwa ngento. Hayi, asike siyabo namhlanje ke. Awumeke Ngizwa ngento nikhola ngokubona nje. Awufuni noma ngihlale phansi sibuke. Ngeke uze uhlale. Ima phela ma. Ima ma. Ngicela Ima uphume la. ma ima ima. Phuma la Ima kwami. ma. Ima. Ngizokubamba ngizokubona ukuthi uzohlala phi la Ima ma. endaweni. Ima. Ngizokubona ukuthi kodwa uzohlala phi. Lezi iy'kola zakho hamba nazo, hambe nazo. Phela uyamthreatenisha ma usuthi uzombona Hamba uzohlala. nazo lezi iy'kola zakho. Uyamthreatenisha manje. Ngingakuboni kule Ngoba ndawo. nakho babekwazi. Ngingakuboni kule ndawo. Yimi usuyamthreatenisha phela. Ujwayela kabi Ima ngingakuboni ma. kule ndawo. We ma. Yabona nto. Kule ndawo ngingakuboni Hayi bo. kule ndawo. Uvela bhavumule ngolaka. Ngeke uzuyithole imali yakho futhi akho mali yakho wanginikaza yona wena. Hawu, Hayi bo. uyayiphika. Akho mali yakho. Ima ke ima ke mfethu, mfethu, Khohlwa. mfethu. Ngicela uze. Akho Ima la. mali yakho. Uzongishaya. Yaba into Lalela. engeke ngikunikele yona. Ila makhamera osufika nawo. Wafika uwedwa la. Uyabona lento oyikhulumayo lapha Wafika kwamkhamera. wena uzazi We ma. ukuthi uhluphekile. We Wena ma. ngiyakusiza zonke izinsuku lapha kini niphila ngami nina. Ngikhokhela nini ke? Pho manje sekusho ukuthi Nikhokhela nini ke ima mina? ima kusho ukuthi kumele uthathe imali kakho yabo. Yabo imali. Ukuthi baphila ngawe sekumele uthathe imali yabo. Yabo mangikufaka Hayi. emsebenzini. Njengoba ngifaka emsebenzini, ngifuna uzosebenza ungithengele igrosa la endlini. Yes. Hayi, akukho. Umholo wakho wokuqala ngifuna igrosa. Oh, uphila ngayo leyo nto. Ngiphila ngayo isinkwa sami ngiphila ngaso lesi. Ah, Lalela ke Umholo ma. wokuqala igrosa. Ngeke ukubone lokho. Lalela ke ma. Yabo mama ngoba ungayibuyisi Ma. le mali. Ngeke uzowubona la We ma. umsebenzi. Ma. Tshela. Ma. Sasingavumelananga ukuthi ungilethela abantu bamakhamera. Sasingavumelananga ngeenyanga ezingaka sasivumelane ukuthi ngikunikeza le mali ungifake emsebenzini. Ma. Ngacela ugogo We manje ma. mina ngicabanga ngathi ngidla imali Bafo, kagogo mina. bafo ngicela wehlise Ngicela umoya. ubuke la ukuthi oh wesingaki. Yabo abantu engibafaka emsebenzini. Buka la. Hayibo khona nama ID number abantu. Buka nama ID number nama phone number yonke into. Lalela ke ma. Uyasibona ukuthi owesingaki We ma, sisi? ma. Lento le. Yimi We ma, uyasibona. we ma. Uyasibona ukuthi We ma. owesingaki wena. We ma. Kodwa inyanga yesingaki We le mama ungithembisile. Sorry. Ima bafo, ima. Uhlula ukulinda inkinga yakho uhlula ukulinda. Lalela ke ma. Uyabayisa. Sengilinde Ma. kwanele. Uzodla Lalela. bona laba kofike nabo. Sengilinde kwanele. Lalela ke ma, Imali yami. ma. Okay. Ngoba ngiyakubona engazi ukuthi ulibele angazi noma uyasi-actela noma wenzani noma udlalani idrama noma lento oyenza la lalela ke. Kodwa ke Ima ngizwe phela, ngizwe. Thi lo Ngizwe. akahambe, nimbelethe nambe naye emhlane ngingamboni la ngingaboni ngisho isithunzi sakho. la. Ayikho lona. Lalela, lalela. Yabona lento ikhuluma kumfana manje. Kuhle ngoba ibonakala nakona lama camera esihamba nawo. Enye yama evidence esizokushaya ngayo phambili. Lalela ke ma. Esize ngako la azile kabi azile ngokulwa nawe. Kuphela sizama ukuxazulula isimo lesi ugogo asesenkingeni yaso. Ugogo laphaya endlini ukhokha izikweletu. Yebo, siyazi ukuthi ma ubungazi wena ukuthi umfana benogogo bahambile beyothatha imali kumashonisa. So ma esikucelayo-ke manje kuwukuthi sicela ubuyisele back imali kamfana kumfana ahambe boyokhokha imali lapha kumashonisa ukuze ugogo sizodla imali yasi salukwazi sijabule ngoba manje lento esiyenzeka imali esalukwazi isiyancuzululeka each and every month wena awukuyithatha uyibeke esayidini lesalukwazi as usalukwazi sinomzukulu wena uyithathe uyibeke kulelo sayidi njengoba uphoka nje njengoba uphoka kanje wena-ke awuyibeke ey'nyaweni zesalukwazi njalo imali uma ingena kumele iphume iye kumashonisa yini ungababuyiseli imali Lo mfana lo uhlulwe ukulinda lo mfana. Baningi abantu esengibafaka emsebenzini. Kade ashona La uLindelani. ekhaya, la ekhaya kuyaziwa Ima, ukuthi uLindelani lalela-ke uLindelani kade Lungile ashona. phela mashona washona ngihlangani naye mina. Eneke. Ngihlangana naphi nabantu abafile? Angithi uthi akalindi. Ngihlangana naphi Mina ngikutshela ngoLindelani ukuthi kade ashona. Yabona masebize thina. Hayi nimuhlule. ULindelani kade ashona. Cela imali Ngihlangana mama, naphi ibuye nabantu ngakimi imali. Ngeke ukuthi Yabona ukube sikhuluma Wema, indaba yokuthi lalela. imali uzonginika Bafo. nini ngabe ku right. Sesiyasebenza-ke manje. Okay, yathi ngibo. Lalela ma. Makuwukuthi ayiphumi le mali manje la. Ngizobiza namanye amadoda engihamba nawo lapha ngaphandle. Sizothatha into la endlini ezo replace imali kamfowethu ukuze naye ezothatha leyo mali ayibuyise Yawuzwa umsebenzi kumashonisa. wakho Lalela. Uyajabula mase kunje space. Uyabona-ke ma. Yima, Gogo, uyawuzwa mina umsebenzi wakho. And- Angeke nize ngithathe Ima, lutho la. wema. Angeke wena bo ngeke ngithathe lutho la. Eh, Angeke nize imali. ngithole lutho la. Lalela. Wena ungazongijwayela wena ungijwayela. Ima, ima, Ngeke ngize ngithathe lutho. ma, Ngeke ma, ngize ngithathe lutho. ima phela. Ngeke ngithathe lutho nojwayela ukwenza. Ma, Ngeke ngithole ima lutho phela. la. Akukho ngisho kodwa engizohamba nakho la. Ukulwa kwakho, Angeke ima. ngithole lutho. Ukulwa kwakho kuzokusiza ngani? Khohlwani ngeke akukho engizophuma Okay, nakho. yeah. Impahla yami le ngeke niphume nayo. Siyasebenza-ke Angiphumi manje. nayo, Ayikho into engizoyenza. Lalela-ke. Angitholi Okay. lutho la. Wemfethu. Ngeke ngiphume angitholi lutho. Ima phela, uma usiphusha. Cut. Umnqobi yona ndlela Alright, yabona manje ma. Ukuthi uthini awuthini asihlangene nalokho thina. Yabona manje ziyakhala manje siyasebenza nami manje. angihlangani naye. Alright, ndoda. Buyisela buyisela buyisela. Angeke. Ima ma, ima ima phela. Ngeke. Ima phela. Kwenza nikulungele ngakhumula ngibe nqunu ngeke ngithathe lutho. Hayi sinandaba yabo ma, ungakhumula nala phambi kwethu asinandaba nalo. Ndoda. Ngeke, siyasebenza. ngeke nize nithathe. Hayi bo. Impahla yami. Khohlwani ngeke. Ima baba. Eyami Yabona. impahla ngeke niyithathe, ngeke niyithole. Unenkani unje. Ngeke wena ngicela ungivalele leyo mbobo. Manje yekhabishi. si ima ke. Vala imbobo yophuthu wena. Imali Ima, ma. yami phela le. Vala Ngoba umlomo. uyazi ukuthi Awuvala awukwazi umlomo ukukhuluma. wena. Uzoyisola. Baba, nje njalo mangikhuluma, Uzoyisola. vele angikhokhe. Uzoyisola. Ngihlale uzoyisola. Asinandaba thina Ngizokhumula sisi. ngibe nqunu la. Hayi bo. Angeke ihambe impahla yami. Wesisi. Akukho enizophuma nakho, ningenanga nalutho la. Abuye imali yami. Ima sifuna imali thina. Into esilethela sifuna imali. Imali nizoyifuna kuba imali. Imali kamfana thina size ngayo imali. Wena mthatha uzoletha imali wafika nabo. Eh? Cha, ngafika Uyima wafika wedwa upho bayisaphi lapho. Phela ngizofuna imali. Nidlala ngengane nibadala, nidlala ngengane nibadala. Thula kubona ukuthi ngizokwenzani. Thula ubone ngizobathi uzolala nabo lapho. Sifuna ukukubona lokho okushoyo ukuthi njengoba uthi Kuzokwenzeka. thula. Uphinde Hayi sifuna ubabuze ukukubona. uzobabuza sewusidumbu kodwa wena. Hayi yabona lento oyishoyo ke manje. Lo Angifuni ishoyo. ngisho manje. ukuzwa ke Yabona ke lo ishoyo. Njengoba usuthreatenisha umfana omncane Phika uthi nabo uzobonisa bazobe isidumbu. sebelele lebelele khona wena uzobulele wedwa la. Ingaqhubeka impilo uma ungabuyisa imali yami. Ngeke Iyokhokha akho mali isikweletu. ozoyithola. Khohlwa mfana wami. Okay. Ma Akho ngeke siyabona ayikho ukuthi ayikho imali ingazuthi- ozoyithola la. Lalela. Ma Ah, no yini manje? no ngamane kuliwe ngeke ayikho impahla yami Ndoda. ezohamba la. Unenkani. Angeke Oh, wena, lalela. Qala ngawe phela, imani imani wo Hamba ngeke ngomnyango. ngivele ngo Sinandaba. 2500 imani Ma, wo yini? Yini? Hayi yini? Impahla yami, eh, Yini manje simeleni? yini, wo. Eh lalela. Ngizokunika leyo madlana yenu loyo. Okay. Ngizokunika leyo madlana yakho. Buyisa imali Ngeke yami. ihambe impahla yami Yimi. ngenxa ka 2000 nemali. Ngizokwenzela i-transfer ifoni yami. Ima. Pho manje yini ebikwenza ukuthi Angithi thethula. Angithi sengiyayikhipha imali. Yini manje edala ukuthi ukhulume? Eyakho le mali noma eyakhe? iyona impilo le? Eya yima eyakho le mali noma Ima eyakhe? impilo leyo Ngifuna yenzayo. ukubuza yini Mina ukhokhela eh malini? Uthola ngama uthola malini ngalento? Ohamba ungena ungqongqoze emzini abantu, ulambele emzini abantu, uhamba ufuna iy'mali zabantu. Uthola Senzela malini? yabona-ke asitholi imali senzela amaqola anjengani ukuthi ningathathi i-advantage ey'nganeni. Kodwa Yabo le nto ngeke yenzayo. niphume kwenye indawo ngiyanitshela. Alright, ayikho inkinga phela Ya wena silindele-ke. ithini i-akhawunti yakho? Cha, lalela, lalela baba. Akho account esiyifunayo. Sicela usenzele u-cash send. Okay. Athi mina ngiyahlupheka. Hayi, asinandaba ukuthi Mina, buka uyahlupheka. la, Buka la, buka la. Kuhle ngoba nezwe liyabuka ukuthi Hhayi, siphila noma kanjani. nginandaba. Cela ningiphumele kwami. Cha, sicela lalela ma. Sicela thina usisendele u-cash send. Sengisendile nje, Letha la. sengiwusendile Ima. nanku. Nanku uyabona ngiwusendile. Ima. Ima. Ima-ke. Okay. Wemfethu, ngicela ubheke lapha efonini yakho. Angiphethe ifoni baba. Okay, umfethu akayiphethe ifoni. Ngicela ningiphumeleke kwami ngithi Ima. akayiphethe ifoni Ima. sengisendile. Ima, unayo inamba yakho ma? Unayo inamba yami. Kodwa ngeke asithembi lento le. Yini Cha. engingayithembi futhi? Sifuna Ngicela ukudouble check. Inamba isende kuyona. Ima, sicela ubuke inamba lo. Ngicela ngiphumele. Ima, sicela ubone inamba lo sende Oh, kuyona i-cash send. angisathembi futhi ukuthi Hayi, ngisendele. kanjani singathembi kanjani umama usigebengu? Angithi ungafuni nayo. Uba ungathemba umama usigebengu. Cabanga ukuthi mina ngiyahlupheka. Ozobona. Angihlupheki mina nginabantu abaningi abanginikeza imali ngokuthi ngibafake Cha emsebenzini. khululeka nje asiyiboneni sonke vula ifoni mi. Shaya i-password la vula ifoni. Siboneni sonke ukuthi into kunjani isendephi. Woza baba. Buka inamba yakho le. Eyona baba. Kodwa ke sicela ke ukuthi siphinde futhi. Angayi-reverse baba. Yabo into esinqena yile ukuthi Wena ngicela uzoyi-reverse. ungangibhosheli Sicela ngomlomo wakho. sicela Angeke ima ukuthi- ima. Ngicela ungangijwayeli ima. kabi mina. Sicela futhi, ukuhamba angeke ukuthi nawe. ngithini. Ma, sicela ukuhamba nawe siye kwi-ATM. Sifike siyikhiphe. Sifike sikhiphe mase siyakudedela uyahamba. Ayikho inkinga ngingahamba nani. Alright, sasihambeni. Ngicela ningiphumele kwami hambani. Hayi ima uma uthi ucela siphumele phumani, kwakho. ngithi Hayi sengitholile cha. ngifoni. Angithi nikutholile Ima. kade ngizokufuna. Pho manje uma uthi sicela sikuphumele kwakho Phumani phela uqonde ngithi ukuthini? ngithi Asambe phumani ukuze asambe siphume, ba. sihambeni. Ima baba cela usale la ngemuva. Sizohamba thina yena uzosilandela. Indlu la uzowenze wenze njani mawukhiya la? Asikuthembi mhlawumbe sothi siyaphuma visana avale umnyango sothi. Akekho usikhothane engizomshiya la endlini yami. Angikuthembi kwayinina Ima angikuthembi. azange sisho ukuthi uzoshiya la endlini. Thina esikulelayo ukuthi uma uphuma siphuma nawe uyavala sokuvala sokukhiyela la sinankinga. Ngeke sinike wena uthi ukhiye. Kodwa if ungena la endlini uvala isicabha sothini? Singadlala amaqola la. Hayibo. Hey ungangibizi ngeqola mina. Hayi Ungangibizi ngeqola. Le nto ade uyenza Ngizocela enganeni. phansi. Yes. Uyangazi noma ungazi. Yabona manje ke namhlanje ngifuna ukukwazi. Nali iqola bo. Umama omdala ngako iqola. Wena mnqopho. Ah uyasabisa indla igqungquzisa. Hey, sifuna ukima. Ungale basigqungquzisele angazi ipuni noma umbese Wena usamanzi. Uzolibambe lingashoni. Uzolibambe lingashoni. Awusheshe ma. Ngifuna ukubona ukuthi uzophelela phi mfana wami. Ngifuna ukubona ukuthi uzophelela Cha namaqola bo. Ngifuna Cela ukubona usiphe ukuthi uzophelela phi kodwa kusalayo Ima, wena. ima, mama. Wena ngifuna ukubona Ima, ukuthi uzophelela phi. Ima. Njengoba uzongibukanisa nabantu ungilethela abantu Ima, bakhamanga. sicela sisiphe. Ngicela phuma phuma phuma. phuma. Letha la Nanku okay. ukhiye. Ya, Nanku. phuma. Phuma wena. Wena Sokulandela. ngifuna ukubona ukuthi uzophelela phi kodwa ngizokubamba. Jwayela kabi wena. Phuma phoyisa phoyisa. Ngijwayela Cela kabi uvale wena. lapho. Ngifuna ukubona ukuthi lalela ngizovalelwa wena. Ima phoyisa. Ima. Khona. Ngena ngena phoyisa, cela phuma. Ngicela niphume kwami ngifuna ukukhipa. Cha. Ngeke ngifuna Ima, angithi ima, ngiyokukhiphela imali. Mama, ma. Ngimile vele. Ima. Sicela Ngimile. ukuthi uphume sizobe sesikulandela ngemuva. Okay, sicela uphume kusale igadi ilona elizobe lilandela. Ngeke ukubona lokho mfana wami. Okay, imali. Ngeke kwami ngikhiyele omunye umuntu. Hayi bo manje ngeke Ngeke, imali. phuma ngizokhiyela mina, phuma, Cha, hayi. Angeke, ngeke kwami, ngeke kwami ngiphume kwami. Asindawo. Ngeke ngiphume la. Asindawo. Ngeke Kanti yini oyibalekela? Yini oyibalekelayo Ngeke wena? ngikhiyele umuntu kwami ungazongidakela Ima, mama, ima, mama. Ungangihlanyeli wena, Ima, ungazongidakela wena. Ima mama. Ungazongidakela wena. Ima mama. Ngiphume mina la endlini. Mama. Khiye omunye umuntu. Cala sicela kozakhe. Phumani ngikhiye kwami. Ikwami Cela la, mina usinike ima ngizokhiya. so. Ngeke. Cela usinike ukhiye. Angifuni lokhiye wami ngeke. Ima ke nathi ke ngeke. Iyona-ke lento kushuthi noma wonke umuntu omala kuze kuse ngoba ngeke ukhiye wami never. Ngeke ngize ngimnike. Ngeke Wema. mina ngizokhiya kwami angithi umuzi wami lo kuzokhiya mina. Phumani, ngicela Yini? ungiphumele, phuma. Okay. Phumani. Phuma ba. Ima, ima. Nawe ima. phuma. Ngeke ungitshele ukuthi angimi kwami la. Hayi phuma nawe. Oh, singadlala lo mama phela. Eyakhe. Eyi, Izalukwazi ezamaqola. Sambeni bafethu. Woza mama. Ngaqola unyoko. Jwayela kabi. Woza, asambe. Ngijwayela kabi. Wena ulibambe lingashoni wena. Asambeni, asambe. Hayi bo. Asambe. Ngicela ukubonga kakhulu, eyi uyasebenza umgwazeli, eyi ngijabule ngaphakathi, eyi nemali kagogo isibuyile. Ngiyathemba nawe uzofika ekhaya ajabule. Yo, eyi nginibonga kakhulu ngoba lo mama lo hhayi uyalwa and ngicela ukubonga kakhulu kumgwazeli, ngicela aqhubeke asize abanye abantu abadinga usizo bejabule nabo njengami. Ngiyabonga.